bazoze bambone nje ngobani fanele mangabe bengilethile bezekile bezobingelela hayi ke sesimshile dadewethu mfowethu uyabona kodwa uthi usenkingeni la enkulu abona nje mase nikwazi uningisize uxazululeke lenkinga sihlale sibe mnandi nomuntu wami inkinga usiza abantu ababengekho futhi siya nawe endlini bazobe bengasekho mengase mfese kamhlaba uyalingana mhlambe awuyibona inkinga sowenza mhlaba lingana hayi bafo ngiyayisholo cha sowenza mhlaba lingana mhlambe sihambe bafu ubona indawo angithi la ngiyafana kuzomela ngiqale kuyena ngeke uzomnqabela mengase simcele mama ukuthi nje sicela uyokwenzani asimshayise indawo yabona iKZN Hayi, angagcini la eThekwini namaphesela Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la sibukela ukhona namhlanje igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN njengenjwayelo yalazi kudaba ukuthi ngicela mabe siqalisho yethu ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel so abangani bakho ihlobo zakho nawo wonke nje umuntu omazi ubatshele ngohlelo silungisa umjolo uyazi le ekhaya silwe siyalungisa indaba eziningi ehlukahlukene mhlawumbe udingathini ukuthi silungise indaba zakho zomjolo lokho ongakwenza sithumelele i-email address to umjoloshow@gmail.com umjoloshow@gmail.com mengabe wenze kanjalo noma kanjani kwazi ba mhlawumbe ku-episode elandelayo ngazithola unathi la sikhuluma nawe siphinde futhi silungise indaba yakho sihlezi ke sikunxusa futhi ukuthi ungakhohlwa nanku thanks la eceleni pressa wona just ukuthi udonate ngaloko okuncane ungakwazi ukudonate ngako ukuthi ukhulise i-channel yethu nanokuthi sithole ke izinsiza ezingasiza ukuthi i-channel yethu ikhule ungakhohlwa futhi ukuthi ungayithola an exclusive content yale show yale channel rather ngokuthi ke ukwazi ukujoina a membership of this channel ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole bathi bazithola wena hawo usuyazi ukuthi kwenzeka kanjani ake sicheke ke namhlanje ukuthi siphethe ba sihamba noba ufuna ukuthini kuthina and indaba yakhe siyilungisa kanjani ongiphelezele sibone ukuthi indaba yethu ihamba kanjani namhlanje sanibona amabukeli emakhaya igama lami nguSandile ngibhala kumjolo show ukuthi bangisize ngomuntu engithandana naye ngenkinga esinazo ikakhulukazi ethinta imali so ngifuna sibonisane naye ukuthi ngingasizakala kanjani ngiyathemba ukuthi njengoba ngibhalele bona ngizothola ukuthi bakwazi ukuthi bangisize Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele sikwamukele kwe-episode yanamhlanje yalazi ukudaba into esidinga kwena nje ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel so abangani bakho ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN njengenjwayelo yazi ukuthi once ahlala kanje khulu okuzayo kodwa kugcineke lapho ithi khona indaba emva kwaloko mase sithola isixazululo sayo kwesingempela ngempela silungisa igama le show liyazisho silungisa umjolo ake siboneke namhlanje ukuthi silungisa indaba kabani nanokuthi yini eyenze wasibhalela namhlanje ukuthi azokhuluma nathi khona dadewethu la eduze kwethu sokhuluma naye namhlanje just to find out ukuthi kahle kahle umjolweni wakhe kwenzakalani nanokuthi kungani ezithola ela kwisho namhlanje dadewethu siyakubingelela siyakwamukela kwisho silungisa umjolo uyaphila kodwa yebo ngiyaphila hayi no nathi siyaphila thina silitholile igama lakho ngoba inkozi imalanga ekubhalelile noma esibhalelile ilishilo ukuthi ngubaba but umbukelo obukayo esekhaya njengamanje akanayo idea yokuthi ubalo esinayo namhlanje ungayi-introduce nje to ababukeli bethu igama nguNomalanga Nzimande mphephethe yebo awu no siyabonga kakhulu ukuthi ufike kwishow nanokuthi nje uhloniphe meyabe sikufonela ukuthi uyadingeka awusichazele ngobudlelwane bakho nomuntu wakho ubudlelwane obukanjani uSandile umuntu wami nje suka kude naye like ubaba wengane yami ubaba wengane yes it's been 2 years sithandana naye okay yeah. Kulo 2 years izinto zihamba kanjani i-relationship yenu ibinjani kumnandi nje yeah si right yeah yonke into ihamba kahle yonke into ihamba kahle okay so njengamanje uSandile niyathandana naye nanomntwana so mengabe mhlambe kukhona inkinga ekhona phakathi kwenu nike nixazulula kanjani because angikholwa ukuthi umuntu okwazi ukukhuluma naye angaze abhalela ama-shows ukuthi azosho something kuyona mengabe ninenkinga mhlawumbe anikwazi ukuhlala phasi enikhuluma uSandile lo muntu ophansi ongakuthanda ukukhuluma mangabe like umuntu nje ongajwayele ukwada unomoya ophansi ukhuluma nje akujwayele
umuntu ongakuthanda ukukhuluma unomoya ophansi. So mawucabanga nje ngokwakho mawuthi uyabheka nje ey'ntweni ey'dinga ukulungiswa emjolweni wakho, yini ekwenza yakuthatha yakubeka la namhlanje? Khona into ekumele uyilungiswe mhlawumpe emjolweni wakho? Hey, angiyiboni. Ngithukile nje nami njengoba ngilana. Ya. Usually izinto ey'ningi emjolweni ejele ukuthi zishiye kumaxhapheshu. When it comes to imali, abantu bayakhala ngokuthi imali ayihambi kahle. When it comes to ucansi, abantu bayakhala ukuthi hayi no, ubaba akasangithinte kahle. Manje ngithiwa kakhulu uma ukuthi uyena umsento osibhalele ukuthi la kwisho ufuna ukuthi nizolungisa inkinga. Ngenzeka mhlambe ubaba usamthintisi kahle. Hey, nami ngithukile nje njengawe. Okay, so uready ukuthi find out ukuthi kwenzakalani nanokuthi umnikeze nje lesithombe afuna ukusithola iqiniso lokuthi mefuna nilungisa izinto ezigcina zilungile. Yebo. Hayi ke dadewethu, njengoba ubona la bakhona abafowethu esisebenza nabo kuyibona abazokwenza isiqiniseko sokuthi bamlanda uSandile bambeke la, and mengabe sefikile uSandile siyakhuluma naye, mesikhuluma naye sizokwenza isiqiniseko sokuthi noma kanjani phakathi kwenu kuzohamba kulungile. Uready ukumbona uSandile ukhulume naye? Yebo. Okay, njengoba uzwa kumanje uthi uready ukubona ke uSandile bakhulume sibone ukuthi ngempela yini ebaletha lekhaya namhlanje nanokuthi bafuna ukulungisa ini. Hlala ke lapho umbukele isisalanda uSandile nethimba lethu simletha la ukuze sithole isiqiniseko sokuthi sizwe nendaba yakhe ukuthi kungani decide ukuletha umama la. Bebengakhulumi kanje endlini bayisorte out lento ibe right. Nangoku uSandile uyeza njengamanje nethimba lethu. Mfowethu, grand. Hayi mfethu ukhala kusiza. Ngiyabona ukuthi sibhalelile la kwishow, wangagcina ngokusibhalela wafika ukuthi uzokhuluma nomuntu wakho mfethu. Sengike ngakhuluma ke naye ngalezwe isayidi lakhe kancane. So ngifuna ukuzwa nje ngakuwena mfethu ukuthi uyamsaba nomama mfethu. So ngaze ubhalele thina. Anikwazi ukukhuluma endlini nje nikhulume nje nixazulule inkinga. Bethu hayi ukuthi ngiyamsaba ukuthi ngiyamhlonipha Sure. ngoba ngiyamthanda. So ngeke ngibone nje mesikhuluma naye indlela afela avukulaka ngayo. Manje ngathi ngcono mhlawumbe kube khona umuntu wesithathu ozosilekelela. Ngathi ngiyazi ukuthi mengibhalele nina ke vele mina ngizomsiza vele. Isikhathi esiningi mfethu uyazi ukuthi ulaka lidalwa yini? Yeah. Uyazi mfethu. Kuyenzeka. Kuleyo department kusa right. Akukho right kakhulu ngaleyo ndlela. Mina akukho right ngoba yabona muyindoda ubuya ufuna ukuzizwa ukuthi hayi namhlanje ngathi ngathola bo umuntu umezokubhalela timetable. Yabo. So kahle kahle wona bafuna ukuthi udla nge-timetable. Fethu kunjalo. Okay. Ngiyasuka umuntu we-timetable. Hayi no, ngisazoyikhuluma mfethu leyo ndaba. Ahlale la odabeni lakho. Yini ekwenze wakhetha ukuthi uze umlethe la kwisho umama? Umama sesinesikhathi sithandana nje. Sinanomntwana. Izinto zezi-right nje. Kepha manje angisekho happy. Indaba zeyimali zami. Angihlelisekile kahle. Ngisho kanje angihlelisekile kahle. Sengizwa nje ngathi usengene kakhulu ugamenxe kakhulu ezimalini zami kanti akungiphathi kahle lokho. Okay, ugamenxe ezimalini zakho kakhulu ngalendlela ngayiphi indlela mhlawumbe? Futhi yabo mina ngiyasebenza. Umholo wami wonke ngena kuyena. Mina imali ogibela ngize ngicele kuyena. Mengifuna ukwenza something kumele ngiyokhothama kuyena. As if ngathi mina engathi uyena indoda mina inkosikazi. Wena inkosikazi. Kahle kahle ungiphethe uyangilawula. At the same time ufuna ukudla udla nge-timetable. Timetable. Kusazana. Yangiphatha kabi lento engiyizwa ukuthi manje umholo wababa wonke uhlala kuwena. Ngisho imali okugibela uzayicela kuwena. Kwenzakalani mama? Manje Sandile njengoba nje usungibizela emide ingoma nakho bese ngesikwazi ukuyikhuluma endlini leyo nto. Mama abona njengoba ngizamile. Yabona njengoba ngibalizile. Ngoba ngiyabona mhlawumbe uzoba nesisambululo
esizokwazi siphume naso. Oh ngichaze mina ukuthi wena yini yenza ukuthi ngigcinele imali yakho. Njengoba wena uzongibukanisa nezwe la. Okay. Mina ngichaze Mama. yini ukuthi yini engenza ukuthi ngithathe imali yakho. Mama asingayi lapho. Kodwa nawe uyazi ukuthi Hawu. wena imali yami Singayi. imali yami ayihlali kuwena. Ihlala kumina. Anginikeze wena imali. Unikwe mina. Manje kuphike ongakwazi. Bese ngeke yini sikhulume endlini leyo nto. Mama, angithi yabona manje usungiphakamisela umoya. Kodwa ngifuna ukuthi sikhulume kahle. Mina bhuti yangithusa lento angibizele yona la. Into engabe kufanele sikhulume endlini. Zonke lezi zinto ayikhulumayo Inkinga akakusho uzenza umuntu ongazi akakusho ukuthi kungani ukuthi mina ngimgcinele imali yakhe. Okay. Akakuvezi lokho njengamanje. kodwa lokho akushoyo ubaba ubusayiqiniso kodwa Yebo iqiniso. Imali Imali ihlala yakhe ihlala kumina vele. Futhi ngisazoyiphatha. mekumele adle udla nge-timetable. Hayi kwakheke lokho. Okay, isiphi isizathu esenza ukuthi kuze kube nje namanje njengoba imali yakhe ihlala imali yakhe ihlala kuwena? Ngichaze noma uzochaza wena. Chaza. Okay. Futhi uSandile sesizethe isikhathi simthandana naye. Into ekuyona engicasula kakhulu nje. USandile wadlala ngami. Wathi uzohamba yovela ekhaya. Emakhaya mina ngihlaya. Hawu ima phela khulume mina. Ima. Musu ugagamela. Angiyanga kohlawula ingane yami. Uzoyahlawula nje ongishiyelana emumva mina. Ungaya kohlawula ingane ungishiye emumva mina. Angaze ngisho ukuthi ngizokushada. Wakwenza lokho? Angithi uyayazi izathu ukuthi yini? Isikorokoro. Nakho. Imake. Nakho ke isikorokoro imoto le ekuyile singenisela imali. Iphinde futhi le mali dasemani iphinde incane le mali engenisayo. Incane le mali engenisayo. Iyakuba kodwa lo mali. Iyakumina. Ngithola le. Uyathola iyakunikeza nje imali yokugibela emsebenzini kanti ufunani? Engihlangabezene nayo. So kahle umama yonke imali unomsebenzi. Isikorokoro sakhe lesangasifuni lesami. Imaphethu khona ngizocaciseleka. Unomsebenzi owenzayo. Engesebenzi. Unesikorokoro futhi osebenza ngaso. Yini lesikorokoro enikhuluma ngazo? Ngathi okay. Into eyenzeka kumele sengiyibekile imali. Kumele ngihambe ngomlobola. Ngathenga le veni leli elikhona egcekeni. Wangitshela? Hawu mama. Mina ngangazi ukuthi mina wena uyovela ekhaya ngangazi ukuthi uyothenga isibozi lesi. Kodwa ngidlanga imali angithi khona. Ngathenga ile mali ukuthi uyibekile ayanele ukuthi awungathenga leya moto leyo. Mhlambe wayitshela. Umsangano loyo. Mhlambe wayitshela ukuthi bafume ngabe ubeka. Yamuzo yangithuka manje. Ubiza umsangano kodwa ngiyindoda. Lo muntu ufuna ngimshade lo muntu. Nangu uyayibeka imali bapho uzoyishada yena. Imali iyocela. Iyohlela konzimani. Ufuna ukuyenzani wena? Ngicela imali yami ngihlalele kuyo ize kimi. Uyiphuze nalabangani bakhe abanikeza ama-advice angasini. Ngiyona ke inkinga le. Anginabangani mina ngenxa yakho. Awu. Mengithi ngiphuze ngihamba nabangani awufuni. Sandile ayikho lento ongibizele yona la ungibizela imida nje for nothing. Imali yakho isazohlala kumina. Kuze kube nini? Kuzokuba uyahlangana ukuthi kumele uyovela ekhaya. Kahle ngoba wakwenza isilimo usuyibekela imali yokuyilobola. Sengiyayibekela. Uyimisele uyibona ikusasa lakho liqhakazile nomfowethu njengoba ufuna kulobole ngenkani. Angimazi ukuthi ucabangani yena ke. Kodwa nje mina imali engiyibekayo yokuthi yena ayovela ekhaya. Lokho futhi uzokwenza. Why you so sure ukuthi uzokwenza? Hayi ngiyazi ukuthi lokho uzokwenza. Isiqiniseke singaka usithatha. Ngisithatha kumina ngoba imali yakhe ikhadi lakhe lihlala kumina. Imali mangabe report kuyena ingene ekhadini ngiyazi ukuthi mina sengizohamba ngiyoyikhipha ngimnikeze le yedingo zakhe. Bafo. Ugcina ngokuyibona ingena. Kodwa gcina uyibona ingena. Bafo. Yabona mekuthiwa akuyena. Mekuthiwa ngimthandi ngabe ngiyezwa manje ngeke ngimthanda. Okay. Yazi ukuthi ziningi mfethu ziningi kwamanje le mali njoba uyethenga into zasendlini. Kepha lesala uyenzani? Kuningi unemoto ezinkulu akalethwe ngazo. Ngimbuze athi obhuti bakhe Ayamoto ingenaphi? Ngoba ngakubuza ngayo wathi obhuti bakho kungani obhuti bakho bangazi ukuzongibingelela bazoze bakubingelele lobole ba wena ake waqamba amanga wena umuntu ukuthi uveze ngoba waqamba amanga inkinga yakho ileyo ukugijima ukuthi ufuna ukuthi ngilobole ngeke ngasho ukuthi ngeke ngilobole manje ubhuti wami mangabe ezongishiya funeka eze kwena azobingelela
Ngokuthi nje Manje wena ubhuti wakho- ubaba wengane owahluleka ukulobola. Kodwa ngiyayikhokhela ingane angithi. Anginendaba nokuthi uyikhokhela ingane. I- Phela ubhuti impilo wakho osuke unemoto lethwa ey'ngaki? imoto Ubhuti wakho hayi une- ingane ubhuti yakho. wakho uney'moto ey'ngaki? Ziyashintshana le moto baba. Awumeke ukuthi ziyashintshana mfethu awuboni mhlawumbe uthi ingako udla nge-timetable. Mhlawumbe eMonday kudla imoto ethile, Tuesday Angazi. kudla imoto ethile. Ngoba amawivi akhona egcwele on-road. Mm. Shintsha amawivi. Mina kumele ngihambe ngiye ekhaya inkinga. Ngiyalimithwa mina. Kukhona mama othi awukwazi ngikushoyo. Hayibo, uyangihlanyela wena. Hayi bo. Ukhuluma kanjani? Ukhuluma njalo nomuntu Uyangibhadela wena. ubona ikusasa ukuthi sizoshada nawe. Uzongishada. Hayi, ngeke akushade. Ngobani? Uzokushadelana ongahloniphi. Wangizaliselani? Wengazi phela ukuthi uzalisa. Uzongishada. Baba, sengicishe ngakulwela iy'nkinga zakho. Sengikhohlwa Cha, ukumshada ngizomshada ngoba ngiyamthanda. Ngeke ngithi ngimlahle ngoba ngiyamthanda. Kodwa manje inkinga ungani singavele imali yami imingena at least ke mekuthi ngoba nami ngimisela ukuthi ngimshade naye at least ngibe nemali mhlambe 3000 ozosala ngimina ukuthi ngikwazi ukuyophuza namajita ngikwazi ukuthenga Yena into ayifunayo ke leyo. Mina kwafa ngisaphathwa kabuhlungu ukuthi ugcina ngokuyibona ingene. Ugcina ngo-notification ukuyibona ukuthi ngigcina ngokuza ukuthi ngisho i-statement angisasenzi. Ngoba mase ngisenza angazi mhlawumbe kuyaswapha ngayo angazi mhlawumbe kwenziwani ngoba angiyiboni ukuthi iyaphi. Izini ey'bambekayo othi uyazenza ngemali yami wethu. Sengabe izinto engiyithengayo mina endlini. Ey'bambekayo. Akaze ahambe emsebenzini ngasiphethe isikhaftini. Ukudla ngiyakuthenga endlini. Mfowethu. Yebo. Lokho mpela kodwa manje usho ukuthi ngiyakukhokhela ukuthi ngiyakukhokhela ukuthi ngihle. Wena ufuna ukudla kuthenga ngoba? Hawu. Ngiyayikhipha imali yonke. Anginankinga ukuthi uthenge ukudla. Nami angibe nemali ekhona. Baba, mosithi uyayikhipha imali. Ithi Fana ukuthi yakhe. Fana ukuthi kahle weyakhe le mali ngoba usebenza mina kodwa uhola yini. Mina ngicela kuyena. Aphinda ashintshanise iy'moto. Le imoto ey'ningi obhuti bakhanga Angeke ngize ngiyikhulumeke leyo. Uyazi ukuthi ekhaya kunemoto. Manje pho akabazi obhuti bakho. Akababonanga nangayisikhathi kamba uyimohlawula. Uyayi Kanti ngagcina nje laphana. Bazoze bambone nje ngobani. Fanele mangabe bengilethile bezekile bezobingelela. Hayi ke sesimshile. Dadewethu. Mfowethu. Uyabona kodwa ukuthi usenkingeni la? Enkulu. Abona nje mase nikwazi uningisize uxazululeke lenkinga. Sihlale sibe mnandi nomuntu wami. Inkinga usiza abantu ababengekho futhi siya nawe endlini bazobe bengasekho. Mengase mfese kamhlaba uyalingana mhlambe awuyibona inkinga. Sokwenza mhlaba lingana. Hayi bafo ngiyayisho lo. Cha, sokwenza mhlaba lingana. Mhlambe sihambe bafo ubona indawo. Angithi la Kuyafana, kuzomela ngiqale kuyena, ngeke uzongqabela. Mengase simcele mama ukuthi nje sicela. Uyokwenzani? Asimshayise indawo nje abone iKZN. Angagcini la eThekwini namaphethela lapho. Mfethu ucela yonke into. Ukuphuma utshwala sengize ngiyabiyeka ngithengelwa uyena amakhotha amabili. Ufuna ngiphuzele lapha phambi kwakhe. Uthi angabi nabangani. Umnganami uyena. Uma ufuna ubuka yena. Kumele ngibuke yena. Kodwa yena uyaphuma namawizi. Shothi nako ukuyibuka ungayitholi uma ukuthi akulona usuku lokushaya. Mangasiyi timetable yami. Kodwa mama uyenza lana. Sandile uyakula wena. Uyakula wena. Ungakhali mfethu sathana uzojabula. Ungakhali mfethu. Kodwa ngempela dadewethu yazi ngiphatha kabi ngoba wakanzimani. And manje ukuthi nginosiso njenganawe wenza izinto ezibuhlungu kanje endodeni. Uyenzelani lento yenzayo? Ayikho into ebuhlungu mina sengikuchazile kumele ngikuchaze. Mhlambe nawe usegculisekile angithi uthi ungibizela ukuthi imali yakhe igcinwa yimini. Sengikuchazile ukuthi yini engenza ngigcine imali yakhe. Into akubizele yona la uSandile angithi ushilo wathi umuntu ophasi. Umuntu ongakwazi ukukhuluma nawe. Angazi wamenza njengoba engakwazi ukukhuluma nawe. Angimenzanga lutho uphansi isidalo sakhe. Hayi sengizomkhulumela kumfowethu. Siyacela dadewethu ukuthi wehlise kancane mosa kumcontrola kakhulu phela ubaba.
ehlisa kancane akasenabangani manje mefuna ukuphuza ubhiya uthengelwa wena ubeke lapha phambi kwakhe yonke into nje imali limited naye lamanga waqamba wrong ukuthi athi uzokhokhela uzoyakolobola avela akhokhela ingane ashiye kanjalo yabo. Hayi sobona ukuthi silungisa kanjani sikhuluma sobabili. Asiyikhulume la siyiqede mama. Njobe kulethela nje ufuna izimpendulo uSandile. Hayi shothi ngizombuyisela ikhadi lakhe lihlale ngakuyena. Cha mama, angifuni ikhadi ulibuyise lezi kumina. Ngifuna ukuthi ngibe nayo imali ezoba ngamina. Ufuna malini? Okay, ake ngithi emholweni yami okay u30% awube ngakunini. Ngikwazi nami ngizenzele mina izinto ngingacili kuwena. Kuze sibe right endlini sibe happy futhi nje singabi nokuthi wena unema timetable yakhona emele senze inkonzo yasekamerweni nemali yami kumina kumnandi endlini ngathi mengibuye emsebenzini ngicabanga ngize kwena ngiyabona uthi angihambe kwamanye isikhathi Kodwa sengihambe nomphela obe songikhalela futhi. Ngiyazi ngeke ngiye endawo yesi ngeke ngiye endawo. Indaba unesho ukuthi awuyindawo. Ngiyamthanda. Hayi Sunday ngisho. Nawe uyazi ngiyamthanda. Manje uyenzelani lento oyenzayo kwindoda ekuthanda kanje? Hayi sengiyenza kusandile mina. Lento angibizela yona into bese ngayikhuluma endlini siqede. Yazi mfethu ngizwa ngidabuka ngizwa ngiphatheka kabi mengibona mfethu ingubo wenze njani uyazithengelwa nazo uyazithengelwa nengubo mfethu mina mengumuntu ogqoka ikhini wathi akayifuni ikhini ngoba amantombazane iwona ayithanda abuka imtono ngashintsha buka ngigqoka amabhlu kanje manje nakhona bengasawafuni yena uzothi angeke uskin jean ngoba ngizwa ngayo kodwa yena emeyothenga Gateway noma kuphi emall tontontoni khithiza kodwa mina ngiyachuza wena bafeyini ongamtshela ukuthi awuyifuni imoto ezithile ufuna iveni mvele nehleke kuyiveni nje nobabili ngoba yena ushintshe imoto angani yabona ke le veni yabona ke usabiza ubambeleleke yabona ke iveni asifile siyeke ngoba akafuni ngishukizwe ngoba yazi unyanya lokho angempela kodwa le veni lilethe imali ekhaya ngani ayanele enjani yanele imali ngifuna imali eningi mina hayi mfethu angazi ngempela mfethu yazi mfethu angazi ngiyakudabukela nawe mfethu wavela wadabukisa kakhulu ke manje sophambi kwami into engihlala nayo noma unje vele noma inkiyankenye engihleli nayo endlini onje uyathula vele umenzeni sanje lutho awukhuluma iqiniso ngeke mfethu umuntu avele nje abe mosabelo ngibuka kanje ngifuna ukuthola iqiniso ayikho into engimenze yona kodwa mfethu ngeke ukuthi ikhonta ngenze yona angikhozi ngabe ikhonta ngenze yona ngoba ngabe mhlawumbe sengabona kodwa abangani bami abasikhonta bangenze yona hayi kuthi nje siyathandana nje kuphela uyamthanda ngiyamthanda nje mfethu wazi wamthanda umuntu wakho wazi wathanda kuthi nje uyangihlupha ngemali abone mangasehlisa emalini sicela kwehlisa emalini ke mama umnikeze nje noma 30% ilo nto ayicelayo 30% emalini yakhe uzokwazi ukumnika lokho yebo ngizokwenza nalapha kwi-wrestling i-timetable ayiphumi hayi ngiqala ngaye ke lokho akakhulumi ngani endlini Sandile kanti wena ushaya zonke izinsuku methu ukuqala ngayo lokho awukwazi noma lokho hayi angikwazi lokho mina hayi mfethu asiyeke leyo kuba uthi akayazi kodwa uyazi lo deep down ukuthi kwenzakala uyazi deep down uyathembisa dadewethu ukuthi lo 30% uzowuthola mfowethu yebo ukuthi izinto zizobuyela zihambe kahle ebudlelaneni benu yebo mfethu uhappy ngokuthi umama khona akuthembisayo impela mesho kanjalo mekuthi uzokwenza ngempela ngingaba happy kakhulu ngoba mhlawumbe umuntu kanjani mhlawumbe uvuma ngoba ebona amakhamera noma mhlawumbe uyazi uyamthemba ukuthi hayi no uzokwenza ngempela lokho kona ngoba ngeke ethembisa ngiyacabanga mhlawumbe uzoshintsha
ubuye mfethu usivakashele nje izinsizwa sambe nawo sambe indawo engekho. Angikhulule nje kodwa sihambe indawo nazo mezongikhulula nje. Ngintshele ukuthi ngikuphi ngenzani. Soba ngcono. Cha mina sengisho ukuthi njengoba angithi manje yabona ukuthi indaba yakho ngathi iyalunga. Mhlawumbe uzama ukubuya wedwa sizokhuluma nje izinsizwa. Uhambe nje nezinsizwa sambe siyofika. Uyovuma lo muntu. Uyovuma lo. Obinhlanhla. Kodwa ngithembe mase sikhulumile. Hayi. Kuzohamba kahle. Hayi, mfethu asibone. Ukuzofika bisho. Sithemba ukuthi izinto zizohamba kahle. Izinto zizoqonda kusharaneni bakho noma izinto ibuye ilunge futhi. Dadewethu. Sibonga isikhathi sakho kodwa uyeke lento oyenzayo. Phathi iyahlonishwa indoda, iphathwa kahle indoda, awuvele ukhulume nje engathi wefike emthini. Yabo indlela yiyona manje usandile, angiyithandi kwayini. Kodwa ngoba uright yenayo. Uright yena. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike kwisho. Uzwile ukuthi indoda yakho ayikho happy kephi, asithemba ukuthi uzokulungisa ngempela futhi lokho. Yo, hayi mbukelo uyabona-ke namhlanje ku-episode yethu ukuthi hayi no. Abanye abantu bayadinga impela ukuthi sivakashe sishaye nje iy'ndawo, sivakashele nje nabantu abay'tshela ukuthi bakhiphe izinto mhlawumbe ezihlupha ngaphakathi emzimbeni. Yabo sambe nje iy'ndawo ey'ningi ezahlukahlukene. Nawe uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Wenze njalo episode elandelayo ukwazi uba mhlawumbe uzobe ukhona la sikhuluma nawe silungisa nendaba yakho. Ngakhohlwa ukulike, ushare, uphinde futhi usubscribe to this channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.